Niyabona TikTok bafowethu, ngibuke enye ividiyo lapha futhi ku-TikTok. Uthi omunye manicabanga ngempela mawukuthi ngempela ikhona lento yenkolo, mawukuthi ngempela akhona lamandla nokusizakala okukhona eBhayibhelini. Manicabanga thina abantu abamnyama abelungu babeyosinikani iBhayibheli. Manicabanga ngempela abelungu babeyofisa ukuthi sibone umbuso wezulu. Uyabona futhi leya vidiyo leyana, yikho phela angikwazi ukuyichaza njengoba ichaziwe laphana. Kodwa leya nto bafethu ingenze ngacabanga ngajula ukuthi ngempela uma kuwukuthi inkolo yafika nabelungu, ngabe ngempela babesifisela okuhle ngaleyo ndlela ukuthi bayafisa ukuthi sisizakale. Yabona mfethu, kuyofanele sijule ngempela sicabange lento lena. Asisho ukuthi siyamphika uNkulunkulu, asisho ukuthi mhlampe into yenkolo ayikhona, kodwa kuyafuneka ukuthi sibheke ukuthi yisiphi lezathu lesi esadala ukuthi abelungu befuna ukusisiza, yisiphi lezathu lesi esadala ukuthi abelungu befuna sikholwe, yisiphi lezathu lesi esingadala ukuthi abelungu befise ukuthi sibone umbuso wezulu, njengoba bengasifuni kanje, njengoba bezisonda kanjena nje. Kuyafuna futhi ngempela yezenze into siyihlaziye sijule, sibheke ukuthi kahle kahle inhloso kwakuyini, yisiphi izathu esazenza ukuthi beze befuna sikholwe.